Weludlawu lwezulu woza ungephule sengishile sekwanele. Hawukela umoya wami umzimba usuphelile abhubhe okwenyama ukuze umoya usinde. Weludlawu lwezulu woza ungephule sengishile sekwanele. Hawukela umoya wami umzimba usuphelile la abhubhe okwenyama ukuze umoya usinde. UDrago ufuna abantu abami. Umbathe ijazi lemali kanye nabangani bakhe baqhatha ngala madodana ami. Mvimbeni usetshale isimilo esingalungile phezu kwabantwana bami sebedla izidakamizwa iyabadaka imizwa bayitshela ukuthi basemkhathini kanti ababoni ukuthi isikhathi sona esambayo. Sasifuna ukubusa kodwa labo ekumele babuse badle ifa lomhlaba iningi labo alisekho sebabulawa yidakamizwa. Sebelala bemile uma bebhemile elekelana. Nalento ngathi iyabahlukumeza uma bengayidlile ingakho benza noma yini ukuze bagcine beyitholile. Bese beshintshile bengasalali ngisho ebusuku amehlo ahlezi evulekile kuhle komuntu othukile. Anisho niyidayisa kanjani into ebulala abanye abantu? Ngizothi nawe usungenile usangaphuma kusengalunga kusengashintsha izilongo usaphila imbila yosela umsila ngokuyalezela abantu abami ningasayibambezela kanti nasempilweni kubamba izingelawo kanti nelibambile idubi iyona esuke ligijimise kakhulu ngizothi abantu abami vulani izandla nisizakale isilungu sithi take a village to raise a child nawe ungenile usangaphuma kusengalunga kusengashintsha ezilungu usaphila bantu abami ningasayibambezela sukumani ukuze nishintshe ngizothi bantu abami empilweni nize nifane nenyoni nilalo benyoni ubuthongo ningavuki isikhathi sedliwe yinja mina ngiyayithanda kuyintuthwane ngoba ngaso sonke isikhathi masibona ukudla siyabuthana empilweni sengathi ningafana nenkukhu ngoba inkukhu iyawuqonda umlomo wayo uma idla umgqakazo nawe empilweni uyoqonda uma kukhona okufunayo inkukhu iphila ngokuqhwanda iphinde igade amaqanda abantu abami impilo nize niyiphathise okweqanda ningobani nina ngoba mina nginazi ukuba bengilazi ilungelo lami owesilisa uqhoshela owesifazane owesifazane waqhoshela indoda kanti ikhaya bekuseyikhaya yini kanti isikole bekuseyisikole yini abantwana bebeqhoshela abadala kanti abafundi bebeqhoshela othisha ngiyabe ngahamba ngidida ukuqhosha ngelungelo kanti ngididwe ukubala uqobo ukube bengilazi ilungelo lami bengiyovuka ngisebenze ngokuzikhandla ukube bengilazi ilungelo lami bengiyozibophezela ukudla ukube bengilazi ilungelo lami bengiyoqhakambisa ubuqhawe bobuzwe bami bengiyocabangela nabanye bengiyoba neqiniso nesiminya ngimnikezile ke uthando lwami wakhetha ukulilahla ngamnika isikhiye senhliziyo yami wakhetha ukusilahla uhamba nabantu elahla wangilahla ngase ngiyitshela ukuthi usofa silahlane wami kanti yena uzongilahla ngingabofi impela izinyembezi zothandweni ngeke ngazikhala bake bangisula ukuba lami uthando bila izingubo angabe impela siluma nikiniki uthando lwakhe kimi belifana njengephuphi lenyoni engayifica ilemele izipiko ingakwazi ngisho ukundiza ngayithatha le nyoni ngayipholisa amanxeba ngawapholisa yathi masipholile le nyoni yaqeda yandiza yangishiya ngazisola ukuba yile le nyoni kuba ngiyigonanga ngoba bengihlale ngixolisa ngigonanga ngithatha amacala engingawenzanga ngijezela ukuphuka kwenhliziyo nami engayiphulanga engayifica sevile seyiphukile ngoba empilweni kunjalo-ke kuney'nhliziyo eziphula ngabanye zithotshe ngabanye uma ziphola zipholile ukuthanda abanye bese sithi isikhathi ngimtshelile ukuthi ngiyakuthanda empeleni wagcina esevumile siphushile mina naye njalo uma ngiyombheka bengimphathela izinto ezinhle ukhumbule phela nawo bemuhle bekunguphuma langa sikothe wentokazi kuthe ngelinye ilanga sesiphushile mina naye ngamtshela ngathi ithemba lami mina sekuzomele ngithumele abakithi bazokhuleka uma bengena kini wathi yena kahle ke singiphiwe ima ngamawala uma ukuthi ubona sesikude mina nawo ngalento yethu mina bengizama ukuyichithela isikhathi ngawe nginayo umuntu engiserious ngaye angeke ngakwazi ukunitshela nani ngiyakwazi ukuphuka kwenhliziyo kuthe ngelinye ilanga ngisihlalele ekhaya ngaphansi kwesihlahla ngithamela ilanga ngabona ngefoni yami lokhu ikhala kwangena umyalezo wakhe uthi sorry Simpiwe ukuhlukana kwakho nami bekuyile iphutha ngagcine ngiyibambile ifoni yakhe ngathi kahle ke sithando uma kuwukuthi uthi ukuhlukana kwakho nami bekuyile iphutha nami angiliboni ke iphutha masihlukaniswa yiphutha ngoba vele ke empilweni sifunda ngamaphutha nami ephutheni lakho ngagcina ngifundile ukuphila ngaphandle kwakho ilife yi-movie uJesu udirector kanti uNkulunkulu i-assistant director thina singama-character siya-actor sengiphetha ngithi angiphethi nokuphila ukuphila ngishiye kunina ngoba phela ithi into izinkondlo ziyaphilisa lena imbongi ejulile uSimphiwe.